Hayi Magic usufunani ke manje? Hawu bafa awukahle. Yazi ngidingani? Ngisangicela ungiboleka nje imali encane bafa, ngicomboleka imali. Hayi Magic uyasazi nje ukuthi umuntu mekuboleka imali nafana ukuthi uyakupha. Kanti ke futhi nemali mina anginayo imali. Okay. Ukuba fo lo nekhanda elincane. Usho Masineka? Lo nekhanda elincane ngathi sinqa somnyofu. Hayi angimazi Masineka. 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 Bafo. Masineka. Hawu bafu. Imanje. Hawu. Bafu. Go. Hawu. Ngibiza umlandeli wethu kodwa bafo sihlala kunodaba nje ukuxoxela lo. Hlala lapha. Yonke lapho vele ungenze ukurudela ungimemeze nje. Asiqale lana bafu. Mina ngabiza wena weza nabanye abantu manje. Ngifuna ukuzwa ukuthi kweyami indoda ufunani? Cha webafu bengisacela ungiboleke imali. Hayi bengazi. Ngeke bafu. Bafu. Ngaphe ngibonke. Ngiphinde futhi ngikuboleka imali. Asilungise lapho ke bafu. Wena awondli mina. Uthenga ukudla wena ozokudla. Bese mina ngidla ukudla osukuyithengele wena. Bafu. Ikona lokho nje ukondla nje bese ngithenga ukudla sukudla wena. Angithi sekuyikona? Cha Masineka. Awondli mina uzondla wena. Ngoba ngeke phela Masineka uhlala ulapha. Mina mase ngidla ukudla kwakho. Bafu kona lo. Ngasikhathi udla kwami. Kufanele ukuthi ngiyakondla wena sikhathi udla lokho kudla. Yazi senze njani bafu? Uboka ungakuthenga ukudla. Khona uzobona ukuthi uyangondla yini. If ukudla ngakuthengi bafu, angithi ngizolamba mina. Then ke bafu usho ukuthi usuke uzondla wena. Nanso inkinga yakho. Uma wena umuntu ekuboleka imali, kufana nokuthi leyo mali usuke kupha yona inkinga yakho. Onayo. Bafu. Uyazi ngoba ungicisha imali ngineyinkinga eziningi ngami. Hawu, uyithatha phi inkinga ezingaka wena njengoba ungasebenzi? Bafu. Uyabona nje ziningi inkinga enginazo. Awu bafu. Inkinga yami yokuqala ukuthi uRamarama usawupresident wala eMzansi namanje. Okay, ngiyakuzwa mfowethu. Kodwa uRama wena kufanele ngabe uyinkinga kuwena. Ngobani uyakunika nje u350? Bafu uqinisile kodwa nalo 350 phela sinika wona uRamaphosa mncane. Bafu, hawu. Incane kanjani imali ubuphiwa wona lo 350? Buka bafu. Kokuqala nje kulo 350 ngithola ibox eyodwa yehandcan. Mase kuba ibhodlela leli la golokho ekusebenzisa ada phezulu ngisesengigcwalisela ke kulona. Wala, wena inkinga yakho iyodwa. Uthatha yona le income yakhe encane. Uyothenga ngayo utshwala. Hawu, unayo i-toothpaste iqala. Cha bafu. I-body lotion yona unayo. Bafu anginayo kodwa kuhlupho lokho ngoba ngithatha wona amafutha la okupheka ngigcobe wona emzimbeni. Insipho yokugezana nje iyona ke kuphela unayo. Isangipheleleke insipho yokugeza. Kodwa ngoba khona leyo kwasha ingobe eyimpuphu ngigeze ngayo bafu. Inkinga le. Okay bafu, pero ona unayo. Bafu ngoba ilo on yagcina ngivelele nje nangabili alanga. Into engavele ngayenza le peanut butter lapha efridge bese ngilongigcobisa wona amakhwapheni ukuze amakhwaphe engajuluki. Jesu! Hawu. Ngisho nje ukuthi iqedwa yini peanut butter? Awu kodwa mamkhezi ihaba. Sifuna ukuthi manje peanut butter ngigcoba njalo kanti mina ngigeza kabili esontweni. Ngigeza ngomsombuluko nangolesihlanu sengigezela iweekend. Hayi cha Magic awuna peace. Hawu. Uqala zani?
ngibhekuza likhona ilunga lomzimba lami eliqebhokile nangu mamkhize sesanginaphisi angazi noma owazi amani kungikafa wakuthola ukuthi akukho phisi la Hawu bafa